Why uJesu wayehlale athi ningaqali nitshene abantu lokhu ngize ngikhuphukeliswe ezulwini? Ehlale ethi ungatsheni abantu ngalokhu engikwenze kuwena. Uma madimoni efuna ukum-expose, ethi siyakwazi thina ukuthi wena ungubani, ungongcwele kaNkulunkulu, uJesu ethi thulani. Why uJesu nje wayeqale bayale kuqala abantu ukuthi bekwenze lokho? Kunezinto othi uma ngabe uzenza, abantu beyibuke bengayi-understand. It's all right, they don't have to understand. You must understand what God is doing empilweni yakho uma enza lokho. When you explain yourself now and then to people, you look desperate and you look like a fool, because you are busy explaining yourself to people who does not even care. So right now you must understand that Jesus only said people must not mention whatever it is he was doing, simply because it was not yet the time. UJesu uyasho la, ngeke niqonde manje lokho engikwenzayo, but kuzohamba isikhathi niku-understand. Ingaqali nikhulume ngalokhu ngize ngikhuphukiliselwe phezulu ezulwini, ingoba isitha sesizoba informed early mase senza utho ngalokho. And uJesu ufuna ukuthi bypass umqondo kaSathane, ufuna ukuthi izinto azenzayo zingathi enjoy a temporary state, but zithi go such a long time, zithi enjoy njengoba izinto zikaJesu zikwazi ukuthi enjoy until the end. Awukubheke nje la, izwi laNkulunkulu namanje sakhona, lisanamandla, lisane weight. Usalibona ukuthi uma udlala ngalo kubuka wena njengomuntu ongelutho. So asike sibhekeke la ukuthi njengoba uJesu ekhuluma kanje, befuna ukuthi abantu bekwazi ukuqonda ngale nkathi wena abantu uhlezi kuyi-expose kubona, expose i-income yakho, expose ama-achievements akho, u-expose izinto zakho. USathane la uyashesha akutshontshele lokho, uba informed masithi, oh, isource yakhe yepower ila, isource yakhe ye-happiness ila, isource yakhe yokuthi aphumelele ila, othi simbambe la nala nala nala. Ingakho kumele abantu ungabatsheni kusase early. Well ke phela we like sharing izinto on social media. Look umsebenzi wami, look imoto yami, look umuzi wami, look ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, which is wrong because you are happy, you sharing your blessings ngoba uNkulunkulu ukubusisile. But there are people who does not care ukuthi uNkulunkulu ukubusisile, who thinks you do not deserve their blessing uNkulunkulu akunikeze yona, who will stop at nothing because they want to steal that blessing for themselves. Ingakho la kumele understand ukuthi ezinye izinto zoyi-announce, ezinye izinto you don't need to announce so early, because the enemy gets informed and libe libuyele emumva, which is why abantu betshela ukuthi uma unama-plans, don't inform others. Uma uhola imali enkulu, don't inform others. Indaba kuvinjwa laba bakaSathane abangafuni ukuthi respect uNkulunkulu, abafuna i-shortcut. Okay, I'm gonna share this. It's up to you uyithatha kanjani. Yabo nje kuma inbox ami noma hlasimpe noma kuphi la ngihamba khona, kunabantu abangincengayo. Labantu mengibabuka bangincengela amandla ami nokukhuthala kwami nezinto zami, but hayi ukuthi they understand ukuthi uNkulunkulu, what he has done empilweni yami, okuyinto uJesu ayisho kulabantu ababemncenga bemlandela bethi, "uNkulunkulu, show us a miracle." UJesu uthi, ngiqinisile, aningilandeli ngoba nakho ngi-understanda le gift yokunipha ofish nezinkwa. Ani-understand ukuthi what was I doing, kodwa nifuna ngilibele nginondla. You don't understand ukuthi what God has given you. UNkulunkulu unikeze isinkwa esehla ezulwini. Nina nithi uMose onikeze imana. Imana yangempela yimini isinkwa soqobo. UJesu right now is actually telling these people who are clueless ukuthi he is way better than what they think. Ngizama ukutshena wena-ke right now, kusekuningi kabi ongakwazi ngawe nje uwedwa. Kusekuningi izinto uNkulunkulu akufihlele zona ngoba bozoyitshena abantu, nawe uba surprise masezenzeka ngoba bongazazi ukuthi unazo noma zikhona. So khulekela ukuthi uNkulunkulu akuvala umlomo ngale nkathi usufuna uku-announce ama-blessings akho kubantu aba-wrong. Ey, nami ngiyakusho lokho, kodwa-ke nami ngiye ngikhulume nje kubantu ngoba mina abantu bonke ngiyabathanda, ngithande ngibathembe, which is very bad, but bakhona abantu engabatsheli nje kwayikona ukuthi uNkulunkulu wenzani empilweni yami ngoba ngiyabazi vele ukuthi abangithandi. Ngizama ukukuvezela ukuthi nawe just check, don't announce too early. Don't tell them about i-date yomshado wakho too early. Don't tell them ngama-plans akho too early because akusibona bonke who are for you. In Jesus' name, amen.